Banginibingelele makhaya ngilithele nomhlahlo wesimo sezulu namafu mbukele enyakatho mpumalanga nezwe namhlanje njengoba nizibonela ngezithombe ze-satellite kanti namathuba emvula athe chithisa kanyakatho mpumalanga ngo-60% eGauteng eNorthwest empumalanga nasesifundazweni iKwaZulu Natal kodwa ibe lapha nalapha empumalanga nesifundazwe Eastern Cape namaphakathi nesifundazwe iFree State inxwayisa ke mbukele ngomoya amandla ngasukwini osontsonalanga nezwe eKapa lodumo namhlanje ebusuku nakusasa kanti ngenkanza ntambama singalindela mbukele ishisandla lingalindeleka emaphakathi nesifundazwe iNorthern Cape kanti ngenkathi sasekuseni ibhadu zenkungu zingalindeleke emaphakathi nesifundazwe KwaZulu Natal empumalanga naseLimpopo kanti ngokuhamba kosuku amathuba azothanda ukwanda okujwayelekile enyakatho mpumalanga nezwe ngo-60% eGauteng eNorthwest naseLimpopo kanti esifundazweni KwaZulu Natal khona azobe awu-30% ikakhulukazi ngasogwini kanti amazinga aphansi ebusuku namhlanje lebanda ke mbukelo se-Emelo ngo-13 degrees ngaseBethlehem kodwa ngasesifundazweni ngasogwini esifundazweni KwaZulu Natal lihle mbukele eCharts Bay ngo-20 degrees kanti empumalanga ekoloni khona lebanda maphakathi nesifundazwe libe lihle kodwa ngasogwini njengoba uzibonela ku-17 degrees e-East London eKapa lodumo uzobanda ngo-18 degrees kanti ebusuku ngenkathi zakusasa emini liyashisa mbukele eBloemfontein ngo-28 esifundazweni KwaZulu Natal 24 eLadysmith no-26 degrees eRichards Bay inyakatho nezwe lifudumele ngasendaweni ezingasehlanzeni esifundazweni Limpopo kodwa empumalanga lebanda mbukele eMbombela ngo-17 degrees kanti eKapa lodumo khona kuzobe ku-31 degrees ngizobamba lapho umhlahlo wezulu emakhaya infisela ubusuku obuhle.